Together, growing in faith, changing communities. Marangiso Jesu Kristo. Tangaza ngifisa sithubunga leli-vangeli likaLukas chapter 2 verses 22 kuze kube uverse 40. Ngiyoqala engifisa ukuyibheka itholakala kuverse 22. Wathi seziphelile insuku sekufanele ukuba unina ahlanjululwe ngokomthetho kaMose. Abazali bamusa uJesu eJerusalema ukuba amethule enkosini njengalokhu kulotshiwe emthethweni yenkosi. Othi bheka owesilisa kwamazibulo ovula isibeletho sakho uyathiwa ogcwele enkosini. Kunenkonzo engifisa sibambisane kuyona. Inkonzo yokuqala ethi lapho sefika isikhathi kuba unina ahlanjululwe. Ngibuka uNkulunkulu esivezela inkonzo ejulile ngowesifazane ozithwele. Ukuthi ngokwesiko nangokomthetho uNkulunkulu awubekile uthi owesifazane uma eqeda ukubeletha khona inkonzo yokuhlanjululwa ekumele adlule kuyona. Khona inkonzo yesibeletho ekumele sihlanjululwe. Khona inkonzo yesithelo saso ekumele sibikwe enkosini. Zintathu lezinto. Eyokuqala ihlala enkonzweni ethi uma owesifazane eke akhulelwa uyayidinga inkonzo yokuhlanjululwa. Uma owesifazane eke waba namathambo eswini uyayidinga inkonzo yokuhlanjululwa. Owesifazane oke wabamba uyayidinga inkonzo yokuhlanjululwa. Eyesibili, owesifazane edinga inkonzo yokuhlambulula isibeletho. Kavuka mina ukuthi bangaki abathe mabeqeda ukubamba ey'belethweni zabo bahamba bayokwenza inkonzo yokuhlanjululwa. Ngokwesintu unkosikazi uma esebelethile uyagoduka aye ekhaya la izalukwazi ezihlala naye. Kube khona izinto anikezwa zona, kube khona izinto azozidla ey'zomsiza ey'zomhlambulula maqedane ihlambulula isibeletho sakhe. Ngangithusa mina umuntu ozalele edolobheni wayikhulisa ingane engakaze ayela emakhaya. Kodwa okungithusa kakhulu owesifazane ongasihlambululanga isibeletho sakhe. Ngoba kumbuza ukuthi lo mntwana ofike kulesi sibeletho ebesinomunye ufikeni. Ngangithusa owesifazane osibeletho sakhe sithe sesichithile, osibeletho sakhe esesesimumathile maqedane
awuphilanga olandelayo umntwana uzofikani. Khona le nkonzo esingakhuluma ngayo yokuyohlambulula isibeletho. Baningi abesifazane abanabantwana abangalibonanga ilanga. Baningi abesifazane abantwana babo inhliziyo ile ukushaya besesibelethweni. Baningi abantwana abaginqekile abagcine bengaphilanga ngandlela ithizeni kodwa bebesesibelethweni baphuma sebeshonile. Sihlambulula isibeletho. Wahlambulula nini amathunzi? Kana abanye abantu uthi uyambona mawufika kwalami moya kunento ayibelethile. Abanye abangaboni ngokuqonda bathi isilwane, kanti abanye babelethanga isilwane, ubelethe owakwenu kodwa ongaphilanga. Abanye ubelethe owakwenu kodwa wasuka ngendlela engeyinhle. Abanye ubelethe owakwenu owalinyazwa engaphakathi. Abanye khona abathi mabengena esibelethweni angabi munye kepha babe babili, lele linyiwele kube ngathi liyaphila, lele linye ebese liyashabalala. Kubezwe bethi kunesando ukuthi bebe babili kodwa sazi lo muntu ushonephi. Mhlawumbe enkonzweni ethi uMaria uthe eseqeda ukubeletha wasweleka ukuba ahambe ayohlanjulwa. Kodwa bese ngiyasuka ngiya ephuzwini lami elilandelayo elithi uJesu ube yizibulo enjabule isibeletho, athi ngokomthetho owesilisa ovule isibeletho ungongcwele kaNkulunkulu. Ukuthula bazalwane. Khona abanye abantu abangazi ukuthi washona umntwana owajabula isibeletho sami. Ngiyayibuzwa umuntu omdala methi ngazibula ngaye lo, ngayibona ngaye lo ukuthi ngumuntu, ngayibona ngaye lo ukuthi ngiyaphila, ngayibona ngaye lo ukuthi ngiyakwazi ukuba uma, ngiyakwazi ukuba ubaba. Zutshu izinto engifisa ukuyibuka. Eyokuqala ukubaluleka kwengane ejabula isibeletho sakho. Ukubaluleka kwengane ehlala esibelethweni maqedane iphile. Khona abantwana abathi mabehlala esibelethweni bese kuba khona inkonzo ekumele ngidlule kuyona njengomzali. Inkonzo yokuyobonga ukuthi Nkosi ngalomntwana sewungabusisa konke okuvela esibelethweni sami. Sengibuza umbuzo njengobaba. Khona baba abangazi ukuthi kahle kahle ubani owamzalela inkosana nenkosazana. Ngoba mhlawumbe
namhlanje iphi kahle kahle mina inkosana yami. Ngasibona kanjani ukuthi ngusisiwe ngabantwana. Enye into engithintayo ngalesi sifundo sanamhlanje ukubaluleka komntwana wokuqala. Inkosana nenkosazana. Labo bantu uNkulunkulu kunesibusiso asibekile phezu kwempilo zabo. Kune-responsibility uNkulunkulu ayibekile phezu kwempilo zabo ngokuba amakhosana namakhosazana. Bona abantu uNkulunkulu abusisa umndeni ngabo. Ibona abantu uNkulunkulu akhulisa umndeni ngabo. Ibona abantu uNkulunkulu avumayo ukuba abazali bethu babambisane naye ekukhuliseni isizwe sikaNkulunkulu. Iqala isibusiso kodwa kweminye imizi iziqalekiso. Khona owesifazane ongathi uthandana naye uma esekhulelwe ebese umndeni uthi awukwazi ukuzala lengane uyizala ungashadile salani sengibhala sengishada. So as a couple ngenxa yepressure nangenxa yomndeni nigcine sengishada. Umuzwa umzali ethi ukube mina ngangingakhulelwanga ngangeke ngishade nosibani bami. And then you realize into eyayifanele ibe isibusiso seyiphenduka injoka. Ngoba lo muntu uma ebuka njengenkosana yakhe, njengenkosazane yakhe, akasabuki into emlethele ukujabula, kodwa usebuka into aboshwa ngokufika kwayo ezweni. Okunye okungithintayo ngenkosana kanye nenkosazane, abanye bazalwa abazali besabancane. Umuzwe umuntu uma eqeda ukubeletha ezale usifanimani amshiye kagogo agadwe ugogo uma wakhe yena aqhubeke nempilo ayofunda amshiye kodwa ekhaya abe ingane kagogo. Umene nkandla uma uzobuya amthande amkhulise. Omunye uma etholwe esamncane uzoqhubeka ahlale. Uma athola omunye umuntu kube nedilema, ngiyamthatha ngiyoshada naye noma ngimshiye emuva asale ekhaya. Kwesinye isikhathi mangimthatha ngimisa kandoda, uma kandoda ehlukumezeka bendlwengula icala lami. Uma ngimshiya emuva ngelinye ilanga uyomzonda azonda abantwana basemshadweni athi uma wakhetha nina wamshiya mina. Samba kanjani masabantu? Whatever decision I make impacts exists.
lezwi labenathi sibusisi isivikele isikhanyisele sinike amandla nomusa nothando ingaba kayisele indodana